Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo. Igama lami nguVusi, intatheli edumile. Bafowethu inkulu indaba ke lapha sila esikuthulela khona izinto ezenzakala ke ezweni sakhile. Umculi kaMaskandi ukhuzani ke usevunywe njengomculi ke onesandla ke esiphayo ke lapha nawe ingane zakwethu, njengoba ke kubonakala ke imivuzo yakhe ke lapha kubonakala ke umntwana ke owamnikelela ke lapha eminyakeni edlule esengudokotela ke lapha nawe ingane zakwethu. Abantu abaningi ke bamshayele ihlombe ukhuzani uthi yize abanye bemgxeka ke laphana ke, kodwa ke kukhona okuhle akwenzayo ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ugcinizele subscribe, ungizele nebhell ukuze uzohlezi uthola njalo ama-notification masiposta i-video entsha. Siyi-channel siyabonga.